Hey, this is LK Films, home of South African history. A small channel aiming to 1 million subscribers. Today we are going to talk about the great king of Amakwabe, Kwabeka Malandela, the oldest son of Malandela Kaluzumane and Queen Nozidia. Kwabeka Malandela was born early 1600s, approximately 300 to 400 years ago. Malandela had 3 sons, Kwabe, Zulu and Ntombela. This picture represents Queen Nozidia and her 2 sons, Kwabe and Zulu, who Queen Nozidia loved so much, eventually become a king. Kwabeka Malandela was seen a future king on his homeland, and some never loved him as an heir of Malandela. They loved Zulu. Eventually, Kwabeka Malandela and his people to create his kingdom. Now we call them Amakwabe. Kwabeka Malandela went on to form his kingdom called Mthandeni, Kwabe Kingdom or Kwabe Territory. The reason why Kwabe called his kingdom Mthandeni because his parents never liked him. So that's why he named his kingdom. Take a look at this scene. Ubekwa yini la mfana kaZulu? Simakhuluma. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Ngaxolisa ngokudikela. Ngilalela. Kungani thina oZulu noQabe siyinkukhu nempaka? Okhokho bethu bayazalana. Angiyena owakwenu mina. Ngidabuka kwinzalo yakaQabe uMalandela. Oh my God, bro. Hold on, bro. You literally just say you are Kwabe of Malandela, and Zulu is a son of Malandela. Y'all are brothers and related. Relax, brother. Wena uyini? Ungumphikwa nje. Yacaca mfana, umlando awazi ngoba naye uQabe bewumphikwa kuwo. Wayecasulwa ukuthi indlovukazi uNozidia wayekhonza uZulu. Waphuma inxiwabo uQabe, wabumba isizwe sakhe. Njengoba ngizokwenza nje nami. Nayi nenkosana yakwethu enonyawo lingaphumuli. Kuthange bedla imihlubulo yasoyengweni. Namuhla izitika ngamatwana kaNobamba. Unekwabo njalo lo muntu. Ubekwa owakwethu. Ange ngikubeke cace, akunaZulu ohlobene nabantu bakaQabe. Yabona manje ukuthi ukhamba lokwakho kukwenza ukhohlwe ukuthi inkaba yakho ihambelwapi. Kanti yangakhohlwa nangamagama akho anohlwayana phakathi kwayo. Linjani ikhehle lisalayo? Ukuthaka ngaso sonke isikhathi ukhohlela amagaqa egazi. Uthulele nendaba engaka? Ngithulele nonze ngathi usikhathalela. Ubaba ongizalayo lokhuluma ngayo. Wahamba ekhaya. Asisakwazi newethu. Uyabona yonke lento eyikhulumayo. Ukhulunyiswa ukuthi usagaqele nasi isihlalo. Iyona into abakufundisa yona leyo la kaNobamba. Awungitsheleke uyigaqela kanjani into odalelwe yona? Ngonjani uyathunyelwa esizweni ukuba yokhuliswa? Yilowo obekelwe isihlalo. Kungobani ke lo? Before I end the video, let's praise Amakwabe. Hukumente wena kaMalandela kaLuzumane phakathi ukakhodlo kamncinci osihla behlezi kaphakathi ayabadla umuntu bemnyenga ngendaba wena wambuza intaba ngabomu wathi intabani leya zaphendula icathalala zathi ungoyi ukhumede ungoyi phakathi wayo wena osemthandeni ezweni loju lezinyosi